ukwenda ngqo namhlanje. Eshakanye ke lapha uNompempe. Phambi ke lapha ke manje nenkundla phakathi lapha eboxini. Thelelenge. Yari cellphone. Amatata tude Dlamini. Amatata tude Solomon Mahlangu. 1 TUT. Igoli ke elihle. Elibuye lapho khona sport. Uyayiphakamisa lapha Mpong. Nalithuba! Thelelenge! Nani lapha phakathi ebhoxini uyavimba ke lapha. Nokho Mahlo. Nalithuba! Thelelenge! Yaringi cellphone. Nombuso Malesa. Uyavuma yini ungaphela umdlalo shakanye, shakabili, shakathathu. Yena ke lapha noNjabulo